One day. Kuvele kukokote umuntu emnyango. Koko, umnyango uvuriwe ngena phakathi. Mani ithi niyabheka, hayibo umalume wami uJabu. Hayibo umalume Jabu, unjani empilweni, waphilisa kahle or awuphilisi kahle? Hayi ngiyaphila mshana, wena wakuba njani? Hayi malume Jabu, that is wrong, wena waphilisa. Hayi kusho ukuthi nami ngiyaphilisa. Kanti malume wayi ungasasivakashiri vele. Hayi mani mshana, mani nihlala nibhizi. Yabona namanje nibuya ngapha phezulu, ngibuye kufaka amakhabethe kusisi Morini. Kusisi Morini usho lo wakuwasidudla so. Lokubhaka amafeti. Ya ngisho lo wakubhaka amafeti, mara please ungaphinde washo ukuthi lo muntu usidudla, umuntu omdala asithi umuntu wakuwasidudla ne. Umuntu wakunona. Enhle uphe umama wakho. Umama usayire emsebenzini. Oh, hey indoda nirambe kakhulu. Isinkwa sikhona mara. Ya, isinkwa sikhona malume Jabu. Umuntu wavela wafaka 5000 wezinkwa. Hey manje mshana tshela mina njengoba isikoro zivariwe awufuni umsebenzi. Tshela mina ngikusize ndo. Hayi malume Jabu manje wayisiqedera sinkwa manje. Phela ufake isinkwa senyanga wonke musimanje. Hayi mshana musimanje vele ngiyabambisa. Mina anidli isinkwa sigaka lezi zincane bhuti wami. Mina ngiyabambisa kwamanje yabona. Hayi ugcina wasakhuluma ngomsebenzi. Please ngitshela ngiyofuna umsebenzi malume Jabu. Oh wafuna umsebenzi konje wayenza grade bani esikorweni. Malume Jabu anayenza grade 10. Oh wayenza grade 10. Yazi kusasa ne ufike lapha kimi. Mina ngisho wayazi ukuthi nina internet cafe. Konje internet cafe. Oh rento reya kuthi wa print amaphepha wa printera abantu amaphepha. Ya, iyo ke reyo internet cafe. Ufike lapha kimi kusasa ngifuna ukukuyenzela amaphepha wakho ukuthi ube qualified. Mina mshana ngifuna ukukutshela ukuthi ayikho rento reya kuthi yanihlula. Mina ngifuna ukukuyenza ukuthi ube udokotela, ube yiphoyisa noma ube yipirate. Wena rento reya wakho wayifisa empilweni yakho ukuthi wafuna kuba yiyo. Mina ngizokuyenzela amaphepha mina. Ufike kimi kusasa nekuseni. Freeze. Mara ngamtsheli mama wakho ne. Musimarume wena musiwahlakanipha musi. Ya kusasa ngizofika kahle ngifuna uniyenze udokotela. Freeze. On the next day ngivukele straight kamarume ngifike ngikokote ngifike ngithore marume asayenzisa abanye abantu ngivele ngizwe omunye athi naye yami ID futhi mina ngifuna kuba yipresident ngivele ngibona ukuthi kusho ukuthi vele umarume bekaqinisile makathi ukhona ukuyenzisa everything avele angiyenzise vele umarume angenzele amaphepha okuba udokotela mangithi ngiyabheka vele wakadokotela amaphepha ayabona mshana manje sesiyenzile vele amaphepha uphelele manje ngiku-aplayele noku-aplayela bazokufonela mabakufonela uye bese bakhombela amaphepha wethe ungenile emsebenzini marume ngiyazibongela marume yabona wena you are the best uncle I ever seen emhlabeni yabona manje ngikutshela ngesingisi ngiyazibongela marume nibuyele endlini nakanjani vele ekseni mangivuka kungene i-call nivele nibambe ifoni. Hello Dr. Samkelo Mkhwanazi speaking, mina nikhuluma nobani? Ukhuluma no-Eric Mashobane. We are calling from Impumelelo Dentist Center. Ngitholile i-email yakho ye-dentist application. Ngicela uze namhlanje emsebenzini, siyakubongela bhuti utholile umsebenzi. Bhuti Eric ngiyeza manje avele ngacura ingo vure ndlebe lalela tshela mazigarela fike mina bareka yimuntu okotela ngale lapha kuzoba bazophoro uzobona bazoqonda borova kanjani mangifika kuyo phera nemikoko kusiyamuthorira umsebenzi Phera nemikoko